unganelisi kodwa Awungikwanelisi yini mina? ngiyamdinga owami Owakhonje yimina nje owakho. mfowethu John hlezi usho ukuthi ukhumbula umfowethu awungikhumbule mina wena owami shangazi wena owami shuku baby angisazi uthi mina wena ngicela singale yabo la asile ukuzolwa sizolungisa lenkinga enibhekene nayo Hayibo. umfethu ukhala ngokuthi hey ngiyashisela hayibo wethunywa abantu abadala ukuthi akungena engakaze lutho ngoba wayesemncane ukuthi mhlambe ngelinye ilanga uyonqabeleka ukuthi yena shuthi wayijabulela ikhukhu le yamahala nje yavela ayithola nje shuthi ngoba ithwaye emncane engazi wena shuthi wayijabulele yami njengoba usuyilokhu usuyenze yakho angizange ngiyilokho kodwa imunandi sham imunandi sham shuthi ingakho uyilokhu angizange ngize ngiyilokho kungani pho mina mangabe ngithi ngiyazama ngaphandle kungenze kodwa kwena kuyenze kungaze kusekuseni ilokhu imile ungangibeka amabala yazwa yini ungangibeka amabala namanje ngisasho angikaze ngiwise induku yakho mina yazwa yini kufanele ngikukhokhele ngikukhokhele ukhokhele yini ukuthi ngikhulule kulento ngifake kuyona kulo nokho ngifake hayibo wena njengabe uyajabula ukuthi shuthi kuzoba mnandi la yimina nawe la ufuna kanje Thu imina nawe kuphela hayi abanye ngicela ungikhulule kule nkinga ongifake kuyo ngeke uzukhululeke baba ngoba ngikaze ngikufake kuthu kufanele uyiqalisa nje angikaze ikuphi efanele ngikwenze angikaze ngikwenze lutho Hlelo silungisa umjolo masiphinde futhi sikubingelele kwe-episode yanamhlanje silikhona ke la eThekwini la shuthela khona yalazi ke igama le channel yethu siyibiza ngokuthi umjolo show khona le ekhaya uthola izinhlelo zakho zintathu kwamanje ngikhuluma ngohlelo elifana nohlelo luthi alone awundli siphinde sibe nohlelo abangani bethu mase kuzoba ke yilo lolo lithi silungisa umjolo whereby silungisa inkinga zakho eziningi ezahlukahlukene ezithinta umjolo ngabe nawe unenkinga nzomjolo kulula kakhulu ongakwenza sikuthumela i-email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com by the way igama lami nginguhlala Matifana and I am the next big thing in KZN ake siboneke namhlanje ukuthi sibheke indaba kabani uthini kuthina nanokuthi yona leyo ndaba ngabe siyilungisa kanjani but before we get there ake siqale la okubaleka kakhulu ukuthi ukwenze wena njengombukeli wale channel ukuthi ke ungakhohlwa ukupressa nangu thanks la eceleni lokho kuyakulekelela ukuthi ke ukwazi bakithi ukudonate ngaloko okuncane ongakwazi ukusiza ngaki channel yethu ukuthi ikwazi ukuthola ama resources nokukhula nje ukuze nathi sikwazi ukuba abantu abahle emphakathini akugcini ke lapho nayi membership you can join lokho kusiza ukuthi ke uthola izinhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakazitholi uzokhumbula ukuthi phambilini ngeke ngayibali izinhlelo zabantathu abangani bethu yawondli kanjalo ke nohlelo silungisa umjolo zonke lezo zinhlelo rada uzithola khona le ekhaya ku-umjolo show yangazi ke ngithe ngudlala Matifana and I am the next big thing in KZN siyazi ke abantu abaningi abanenkinga zomjolo ukuthi mengabe befika la bafika beneyinkinga eziningi ikakhulukazi ke abanye bakhala ngeenkinga zasekamereni abanye bakhala ngeenkinga zokungathandeki kahle and recently ngibonile ukuthi khona nengoma ephumile ethi umfana uyawuthanda ubhontshisi ngayibuza ukuthi ngazoyimuphi lo bhontshisi okukhulunywa ngawo kodwa siyazi sonke ukuthi ubhontshisi if you know you know ake sambe ke sibone usikwenzakalani ngiyabingelela kubabukeli igama lami ngingusibonelo Shangazi ngizela ekhaya ngibhalelela ekhaya ngizocela usizo kwasilungisa umjolo nginenkinga enginayo ngonkosikazi wami engihlalisene naye Mbukelo wehlelo silungisa umjolo masiphinde futhi sikubingelele bese siyakwamukela mhlawumbe uyaqala ukubukela ama episodes wethu ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu ukuthi ke uyaqala ukufika ngibonile ukuthi njengamanje we are on 130 something k subscribers sibheke 250k asambe nawe ke ungasali ngoba uyazi ukuthi le ekhaya ubumnandi bukhona njengoba sike sasho siqala ishow ukuthi ke inhlelo zikhona zihlukahlukene mawukuthi uneyinkinga zomjolo uyazi ukuthi kufanele usilungise umjolo mawukuthi ubaba wakhe akayondla umntwana uyazi kumele uyephi hamba uye ku-awundli uma kuwukuthi unenkinga yomngani uyazi ukuthi kumele uyephi hamba uye kubangani bethu konke lokho all in one full package njenganalo sisohlele eceleni kwami ngiyadlala njengabantu nje abaningi abahlukahlukene kodwa ke kulungile ibuye iphonyoke next big thing at KZN siyakubingelela ke mawukuthi uyaqala ukuba khona dadewethu sawubona njani
Ngiyaphila njani? Siyaphila ungabamba ithambo ma. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ube khona la ohlelweni namhlanje sizokhuluma nawe nanokuthi nje mengabe udingeka ungasichitha isikhathi ufike uzokhuluma nathi. Usukhona ke mntakama mina songizwile nje igama lami ngudlala Matifana. Udadewethu sinaye namhlanje ungubani? uThenjiwe Sikhakhane. Thenjiwe Sikhakhane. Yebo. Thenjiwe igama lohlelo silungisa umjolo. And wena uzithola ula ngoba kunensizwa ebona kungcono ukuthi kulethe la ukuze nikwazi ukuthi nikhulume osukwini la namhlanje nilungise inkinga zenu. Insizwa nje oyazi angizolonga ngikubuza ngawo ngoba uyamazi ngiye ngakuthi ifahla ngisakhuluma indaba ye-email. Ubaba lo umazi kanjani? Ubaba. Mina ngishade noSibonelo Shangazi. Sesineminyaka ewu5 close to 5 years sishadile kumnandi nje umshado wethu siyajoya yabo kodwa sishadile kodwa siyajola sishadile ukushada kodwa siyajola Happiness ikhona kakhulu ngiphethe kahle shame isithandwa sami singiphethe kahle kakhulu Nkosi yami kahle kahle ujole ngathi uyaqala ukujola hayibo Hey. ngiyakutshela wena akumnandi Hayi. akumnandi wangenza ngamhalela ke nami usibonise manje noma ngeke ngimenze lutho nje ngoba phela ngumuntu wesilisa hayibo ngesazi phela these days okay usiboniso mangathiwa nje ngichazele ngiyazi social ukuthi yonke into ihamba kahle ngichazele nje ngaye ungathi umuntu kanjani Shame ave nothando Nkosi yami umnyeni wami akasiyena futhi nalowo muntu ohluphayo Nkosi yami uyahamba emsebenzini ayibuyele ekhaya ngifike nje ngimphekelile kube mnandi nje impudumali ikhona endlini ndulo umuntu shame Nkosi yami ke kokwazi ukuthi umuntu wesifazane uyanakekela Nkosi yami sengisolo nalazo imali nabeyikhipha ngale kwemali phela kumele umuntu umanelise zonke indawo ngenze ukuthi uyakwanelisa emalini uyakwanelisa futhi down there ayibonge awukwanelisa impela mengabe ngikuthinta emanonini kanje mntakama angeke phela ngilokho ngiyisherisha leyo nto yabo phela kunosisi la ngaphandle bengazobe ngithathela into yami uyayibona leyo so nje ngcono ngivele ngithulele kuleyo hayi no hayi mina sengibonele ukuthi hayi ukuthinta emanonini ngoba hayi cha ujabulile impela kakhulu ngiyabona ukuthi ku relationship yenu kuhamba kahle yonke into eqondile kodwa ke futhi at the same time I'm worried ngoba usohlelweni silungisa umjolo ngokwakho nje ubungaboni mhlawumbe inkinga ekhona phakathi kwenu nobabili ubona yonke into smooth ihamba kahle akukho nokusolayo akukho nje nokusolisayo yonke into ihambela kahle nami ngiyamangala ukuthi ngabe yini leso esizothi usibonisa siyilungise ngoba nje yonke into ihamba kahle mhlambe ke sengingaba ukuthi ke mhlambe umqombothi angakakwazi ukwenza kahle kodwa ngeke akwazi ukuthi ngayiloko kodwa uma ubheka wena njengomuntu wesifazane uzenza zonke izinto ekumele ngabe uyazenza ngiyazenza ngiyazenza kumele ubhake uyabhaka kumele ngibhake ngiyabhaka hey hayi ngumbhaki ke futhi mina ngikhuluma ngokubhaka lokho mama ngikhuluma ngokubhaka nami ngisho kona lokho kubhaka kanti hawu utsho ukuthi ngisho kuphi mina I'm a great baker mina hayi ngiyabhaka awumbhaka ngiyawubhaka shemi hayi mina nawe ngasiyamsana already ukuthi umbono babo ekhaya ke ngoba kakhulu hayi ke angifuni ukukhuluma kakhulu uyabona ukuthi sisi uhappy kanjani and asazi ukuthi le episode izophela khamba kanjani kodwa ke uyangithembisa ukuthi hayi yena inkinga akayiboni futhi akayiboni into wrong phakathi kwakhe nobaba wekhaya uSiboniso sihamba njengamanje siyolanda uSibo simbeka la meyabe efika kuSiboso bese sikhuluma naye sizwe neside lakhe nje nanokuthi uphila kanjani nomama then emva kwaloko ngiyakuthembisa ukuthi isixazululo sobe sesiyaphuma phakathi kwabo khumbula ke ukuthi le khaya asilwe siyalungisa ithimba lethu lihamba njengamanje liyolanda insizwa leyibeke la mase sikhuluma naye Khawela kithi Hlonishwa uyaphila mfethu hayi no mfethu ngiyathokoza sesihleke lapha sinomama sajabula kwabamnandi mfethu engixoxela nje ngawo ukuthi umuntu onjani oyiphethe kahle uthi awumgive uthando kanje umnika amabhakede othando nje uhappy ujabulile awubakithi kanti uphinde wakubalula ukuthi hayi wona isikhathi ekubhekeni wemfethu umthosiso kweqala ayiqinisile kuthiwa nje uthi kuthiwa nje
hayi uqinisile noma ke naye aphinde abe namandla kodwa eniqinisile hayi khona hayi unamandla yeah hayi no hayi mfethu kulungile let me formally welcome you to the show namhlanje awubingelele mfethu ubingelele nababukeli uzisho nje negama ukuthi ungubani. Okay, ngibingelele kubabukeli. Igama lami ngingusibonelo Shangase. Ngize la ekhaya nje ngithi angizobi kudaba lwami. I know. Lungile mfethu ngoba nako ke uhlale nje mfethu ukhululeke sikhulume. Sikhulume mfethu sibonele. Mfethu ngeke ngambuza umama embuzo embala. Before nginiyeke nikhulume nje noba uthu ngizothanda ukuthi nawe futhi kube khona imibuzo engimbuza yona. Mfethu. Umama mfethu uhappy one akayibona inkinga yonke into ihamba kahle. Yini wena ekwenza ukuthi uze decide ukuthi ubhalele kwishow mhlawumbe ubone ngazi ukuthi umama akasayenzi kahle noma mhlawumbe khona la seshayisa khona? Empeleni akukho angakwenzi kahle kodwa nginenkinga engibhekana nayo. Uma ngithi ngiyaphuma ngiya ngaphandle ngiyozama uyazi ke nawe mangabe umuntu wesilisa ukuthi kubuye kuvuke lokho. Uma ngithi ngiyahamba ngiya ngaphandle ngiyozama kwabanye abantu komunye umuntu uyawu umkhulu akabe esasebenza kahle. I know. Mfethu ngoba ngathi inkulu le ndaba awutshele yena umama vele ukhulume naye nje mina sengiyongena uma ukuthi kumele ngingene ngoba cha mfethu ngizwe iqala ukuthi inkinga enkulu le. Khuluma mfethu nangu umama wakho ukhona. Mamboma. Yebo baba. Ngami. Yebo baba. Ngicela ungangizwa kabi futhi ngicela ungawuphakamisa umoya entweni engizoyisho. Engize ngakho nginenkinga la engibhekene nayo. Uma ngithi ngiyaphuma ngiyangaphandle ngiyozama. Uzamani usibo? Ngisuke ngiyozama nje ngiyotesta nje ngaphandle. Hayibo. Uyotesta. Uyini lo uyotesta ungitshela? Ngicela ungilinde nje nkosikazi ngiqede udaba lwami. Uma ngithi ngiyatesta ngaphandle ngithi ngiyazama. Ngisathi ngiyaqala avelawe umkhulu ngabe ngisazi ukuthi. Hayibo. Manje uma ngikhuluma nabafowethu ngixoxa nabo. Hayibo. Bathi wo awungimeli lapho ke awungimeli lapho. Ungibizela amakhamera ngibuke iSouth Africa yonke. Uzongibizela ukuthi wena myeni wami uzozizwe lokho ukuthi wena usuyafeba lapha ngaphandle. Hayi ngoba ngifeba. Hayi ngoba ngifeba. Hayi into ayishoyo nje leyo into ayishoyo uthi wena muya ngaphandle into yakhe ayivuki eyifebene ezinye. Ngoba nami into yakhe yavuka usandukusho ushilo ubhuti wathi hayibo ngimnandi. Isizathu sami esingenza ukuthi ngicele ingoba sathi mangabe siyochecka nabafowethu bengithathile kwatholakala ukuthi umuntu ongangilapha wena nkosikazi. Mina ngilaphe wena induku. Wena umuntu ngilaphe wena induku sibo. Ingoba wangivala. Shangase ngithi ngilaphe wena induku mina sengaba udokotela yini? Mangithi angikaze ngikufundela ubudokotela mina Nkosi yami angikaze kodwa manje into ungangihlanyisi mina sibo yezwa yini ungangihlanyisi ungilandela wonke umuntu mina ngizothi mhlawumbe uzothi nje my baby ngifuna siqalise kwasekuqaleni kube mnandi ngathi ngicela uzongishela mina futhi kahle mamboma angisafuni nakizwa angifuni nayo into ekhona njengoba ngize la ngizama ukubonisa inhlonipho nothando njengoba ngize la ngizokucela ukuthi ngicela ungisize kulesimo engisona uma usuphakamisa umoya ngazifuna ngithini kanjani wena ungitshela ukuthi khona ifebe la ngaphandle oyidlayo uzobuya kumina uzothi induku ayisavuki okusho ukuthi lona induku ayisavuki induku yakho ungazongibhedela wena alisekho yini mnandi ikhekhela wena ongenzile ikhekhela malisekho mnandi angisho ukuthi alikho yimi lo ngiphuzo jinja ebusuku nemini ngiphuzo ogalika ngiphuza ogalika ngenxa yakho thathana manje ukwenza ikhekhela ngishebo mina ngishebe simnandi yabona mina ngiphuzo ogalika into engizelela ngiphuzo jinja ngiyabaphuza ayimbindo iyanyamfuka uzongiletha la ile ntshebe yakhona ile ntshebe ngiyekeni ile ntshebe wena lemhlamisani iyo le ntshebe usiyangishintha ngicela ningiyeke ngimshaye lo aningiyeke ekhaya bathini lo muntu ngizomcela kahlulwa nami ekhaya bathini sibo
Ngizokucela kahle ekhaya mama. bathini uzotshela izwe lonke ekhaya sebeyazi-ke manje wena ukuthi uzophi awungiyeke ningigunda intshebe aningiyeke ngimgunda intshebe lo muntu uye lo hayi awungiyeke futhi mnyeke uyangibona mina Ngiyacela mfethu. uyangibona mina kahle yosibo Kodwa manje ngithi uyangibona kahle uyayibona into oyenzako. Yini ngiyenza yini? Uyayibona into oyenzako. Yini? Ngicela kahle uyalo. wena ucabanga Ngicela ukuthi kahle ungazofika uzotshela mina ukuthi khona iy'febe osuyidlayo sibo Ngithembe wena. hayibo Ahlale phansi naye, ahlale phansi. hayibo Yabo manje uyangishintsha umoya. Hayi, hayi, Uyangishintsha hayi, umoya hayi, ngiyazama ukuzehlisa. hayibo, Wena uyangishintsha hayibo, umoya. Ngicela uhlale phansi. hayibo ngeke ngikwazi yabona-ke leya namhlanje-ke enough i-enough eyanamhlanje Senje. ngeke ngize ngikwazi yawe Senje. hayibo Yabona kwanyuka i-BP ngeke ngikwazi hayibo Lo muntu lona anibizeni udokotela ukuthi ukhumbula umfowethu. uzosilapha esinosibo Shuthi mina njengoba angilapha ngikhona i-BP phambi kwakhe angilapha i-BP lakhe leli lingavuki ngoba hayibo ngeke ngikwazi wesibo Mina wena Hayibo. usazi ungitshela ukhumbula umfowethu uma ngabe unami. Uthi umkhumbule. phela ninto eyodwa nje Oh. ninto eyodwa Nani into nawe uzoba into eyodwa nalo muntu ngeke ngikwazi Uyazi na ukuthi sahlangana kanjani ngiyabazala nefebe abazali abahlanganisa mina ngi-understandanga into ayenziwa ngithi uyazi you know understandanga abayenzi abazali abasichazelanga yonke into abachazanga kwathiwa inkomo ngejika ibuyele emuva ngoba useze waqala umfowethu fanele mina ngiqhubeke manje yini mina ekuhlulayo lapho Wo naku ke sengisala. Wena bafo kusho ukuthi wangena unkosikazi wamfowethu. unkosikazi kamfowethu lona kuyena unkosikazi wami hayibo Manje wena usuthi manje uyozamela unkosikazi wakho ke. sengifuna wami mangithi ngiyozama kowami hayi hayibo Yabona? usezangisasiye manje unkosikazi wakhe hayibo ngihlaliseni phansi lo muntu lona ngihlaliseni phansi wena mesifike endlini uyoyigunda leyo ntshebe iyona lekuhlanganisa ikuhlanyisa ikhanda awusile wena awusile angithi wena niyasizwa izinto esibhekana nazo endlini niyazizwa izinto esibhekana nazo hayibo Mfowethu. amalungelo onke abawathembile ngoba lo muntu lona mina ngabe ngiyamphakaza akumnike nangishaye mnyeke Wethu. awumnike ingane angishaye Hlale phansi. bhuti awumnike angishaye Ngicela Angithi niyamuzwa ngishaye niyamuzwa ngithi ngishaye ngithi Ngithi niyamuzwa ngishaye. uthembeni ngoba esho nje bafethu. uthembe nasi isikora sakhe Bafethu. he, Ngiyacela. he. Ngicela. Yazi bafethu angifuni ukunibopha yazi. angiqale ngani imbopha Umuntu onodlame mfethu. nango mele Oh, ejele ingoba uthembise nango wona. ile Ile- pistol ile- le angithi ubhebheni uyangikhomba ndini njengamanje, ufuna ukubhebhizwe ufuna ukubhebhizwe umuntu uthi into wesifazane yakho uyangikhomba umuntu wesilisa ufuna Akaze ukubhebhizwe wena ufuna ukubhebhizwe wena Lungile. akubopha umbhebheni nangu kodwa le nto le mbopha umbhebheni mbopha engifunayo mina umbhebheni kukodwa kuwena mbopha umbhebheni mbopha umbhebheni ngicela ungenzele into eyodwa hayibo ngicela ukuthi ungikhiphele into angifaka yona ngikwazi nami ngifake ukukhululeka ngiyithathaphi yini lokhuluma ngayo induku iyakwazi ukuyiswa umuthi ngiyachazela mina iwiswa ngani ngihambile induku iwiswa ngani induku hayibo Yabona- asifoneleni yabona- uJehova yabona- ngasifoneleni uGod simtsheleni ukuthi nangu siboniso shangase la ukhala ngenduku yakhe ewile sisi akusize bafo ngihambile uma ngihamba hayibo. siyochecka nabafowethu bengithathile Hayibo. bangithatha ngenkani sahamba sayochecka mangabe sithola kubantu abahlolayo bayasho ukuthi uyedwa umuntu ongangilapha kule nkinga Hayibo. onalo muthi okwenza lento bona Hayibo. bengayimisa kodwa ngeke izime imake-ke lapho imake lapho ngikutshele lo indaba zakhe lo ongazazi ngoba uzonileka iy'ndaba zethu la ku-South Africa yonke abakuthi lo ngoba esho ukuthi ngangumfazi wamfowabo vele isithandwa sami sangempela seqiniso hayi lo rubbish lo Angithi lo ngiyezwa. wayeyiphara Shuthi lo mina ngiyahlobisa. lo wayeyiphara Shuthi mina wena ngiyahlobisa. saqosha ngaphansi kwebridge Ngihlobisile mina, wena ngisiqhuse. hey wena saqosha ngaphansi kwebridge lo wayeyiphara ngintshele ungamboni ngoba esemuhle kanje Okay. Hayibo. Nathi meyabe nimxosha ngaphasi kwebridge. Hayibo. Wathi meyabe eqeda ukugeza Hey. nje wamhlabisa wena. ngangizothini Ngoba vele kwanawe isifebe nje uyinto nje wena ihambile amachanga. ifebe Lo lenduku mfowethu yakhe lo mfethusa wena mfowethu. isifeba yile nduku yakhe engavuki efebeni yiso-ke isifebe-ke leso Yabo bafethu Ha, la hayibo. sizolungisa. Ngilongisa. hayibo Sobopha bala mtho. Sobopha nangibhebheni Angithi alani ngiyezwa ngayo ukuthi angithi alani ngiyezwa ukuthi ngombhebheni alani bafethu. ngombhebheni kulungile angithi lento uyabona ukuthi saqhubeka nokusicindezela thina saqhubeka nokusicindezela thina bantu besilisa
ukhuluma kanje kumina mina mangabe ngikhuluma kuba sengathi ngiyasibonisa manje thina sabantu besifazane fanele sihlale sithule phansi ke ufebe wena ufebe ungilandele zonke lezi zifo engila ngaphandle usho ukuthi ngithulele lawo manyala mina wakhetha ukuthi ungivale usho ukuthi ngithulele lawo manyala ufuna ukungifebela ngaphandle kuye nezifo kumina shame never ebish never hayi la ngithenjiwe mina ungazongibhedela wena hayibo hawu Zobi hey sengicishe ngathi umam Zobi hayibo uthenjiwe yabo thenjiwe ugamanye amazwi wena uyavuma ukuthi wamkhila angizange ngiyenze leyo nto mina ngiyesontweni mina busuku nemini thenjiwe lo muntu ngiyasonta mina lo muntu lo mengabe elala mengabe elala hayibo kuba right yonke into we have fun but mengabe to have a fun with other uyaphi yena yabona mina into ebengiyenza uyaphi ngaphandle before ngingakahlangani naye bekade livuka lisebenza kwezinye indawo kodwa kunele ngahlangana naye sekuyajika lapho ke izinto shuthi ulokho ikuku yami ekulokhile yona ekuvale ngengidi ngoba imnandi shuthi yona engikhulule yona ekuvalile ikongobele isoyila my cookie kulungile it's my cookie yona le wisiphi plug uveze ukuthi wena umfazi kaMfweni and wamngena wena yes ngokusho kwabantu bakhe ngokusho kwabazali hayi ngoba ngithanda kodwa ngokusho kwabazali yebo bangani ingane mina ngangani angani kwafana nokuthi ngangiyitshitshi uyalazi itshitshi kodwa khazange ngitholise ngane wafika wena wazongizalisa 4 washaya uphindelela kulungile ngakwenza lokho futhi akunankinga nakuqhubha kodwa yena akakhulule esimeni sami ngeke ukhulule nengane ngizondle ngenze yonke into engane ayikho le naye mangabe efuna isondlo ayikho kodwa into engiyifuna ukuthi angikhulule kulesimo ngikwazi ukuthatha wakho kanti wena bafo yini indaba ekwenza ukuthi ufune kangaka ukuthi ukhululeke ngesimo sakho sokuvaleka kwetotolozi ingoba nami ngisafuna ukuthola wami unkosikazi manje uthema uthola wakho unkosikazi ufaka mina lapho usuzotshela izwe lonke ukuthi mina ngwisana nenduku bazothina abantu ngempela bebengibuka ngaphandle ukuthi ngwisana ingoba ukwenzile angizange ngize ngikwenze leyo nto ngithathe laphi ngikwaze laphi into engiyaziyo mina ke ukubhaka ngiyakwazi ke lapho shame ngiyabhanga ngishaya ikhekhe li-right yazi ayisingi yakhona futhi banamanga labantu sibahambile futhi banamanga labantu ayisinge mnandi ke le uncindi izandla nebhakeni futhi banamanga labantu sibahambile ngihlanganaphi mina nalabo bantu abahambile yabo futhi nalabo uyakhumbula isikhendi sakho uyakhumbula isikhendi sami sangaphandle lesa sasikhathele sasishaya ngeimbobo ezu1000 sona lesimpela ngashisa leso sikhendi waye ungangibiza ngesikhathi yoshisa ngeke indoda yami mina uyangibona mina kahle ukungibone nje waye ungangibiza ngesikhathi ungangibuki ke namhlanje sengitshela ukuthi ukungibone mina mase ngithe ngiyayilungisa ngiyilungise ngiyayilungisa mina usho ukuthi ke kwakufanele indoda yami ke mengihamba nawe uveze ikhindi zangaphansi ezibhobokile ngiyazomelela nalo angithi niyabona niyabona kenzakalayo awuthi ngifuna ukubamba lamasendaba hey wena dadewethu ngicela yabo lesi sikhindi okhuluma ngaso yazi lesi sikhindi okhuluma ngaso ngashisa leso sikhindi into engizoyisola ngayo kuwe dadewethu ngicela uhlale phansi naze nangimoshela isikhathi sami naze nangimoshela isikhathi sami ngizokwenza into engizoyisola ngayo ngimoshela isikhathi sami namhlanje yezwa yini Thenjiwe ngicela uma ukuthi ufuna ukubamba amasendo ngabamba noma wamama lo muntu olwayo ngiyacela seyiphathe kahle ngeke aninginike yena ngiwabambe yabo wena mesifike endlini yabona ngiyowathi yabo mina uyangicontrola nje uyangicontrola awuyangijwayela akwazi mina ukujabula ngaphandle ujabulana ngikwanelizini mina angishonga ukuthi awunganelisi kodwa ngiyadinga ngiyamdinga owami awakho nje yimina nje owakho mfowethu John hlezi usho ukuthi ukhumbula umfowethu awungikhumbuli mina wena owami shangazi wena owami shuku baby angisazi uthi mina wena ngicela singale yabo la asile ukuzolwa sizolungisa lenkinga enibhekene nayo hayibo umfowethu ukhala ngokuthi ngiyashiselwa hayibo wethunywa abantu abadala ukuthi akungena engakaze lutho ngoba wayesemncane ukuthi mhlambe ndelilanga uyonqabeleka ukuthi yena shuthi wayijabulela ikhukhu le yamahala nje wavela ayithola nje
shuthi ngoba ithwaye emncane Wena shuthi engazilutho. wayijabulele yami njengoba usuyilokhu. Vele. Usuyenze yakho. Angizange ngiyilokho kodwa imunandi sham. Hayi. Imunandi sham. Shuthi ngakho uyilokhu. Angizange ngize ngiyilokho. Kungani pho mina mangabe ngithi ngiyazama ngaphandle kungenze kodwa kuwena kuyenze kungaze kusekuseni ilokhu imile. Ungangibeka amabala. Yazwa yini? Ungangibeka amabala. Namanje ngisasho Ngiyalima. angikaze ngiwise induku yakho mina. Yazwa Uma yini? kufanele ngikukhokhele Hayi, ngikukhokhele. ukhokhele ini? Ufo Ukuthi ini? ngikhulule kulento ngifake For ini? Kulo nochago ngifake Hayibo, wena njengabe uyajabula ukuthi shuthi kuzoba mnandi la. Yimina nawe la. La. ufuna ufuna Yimi nawe. kanje. Thu. Imina nawe kuphela. Hayi abanye. Ngicela ungikhulule kule nkinga ongifake kuyo. Ngeke uzukhululeke baba. Ngoba ngikaze ngikufake kuthu. Kufanele ngenze Uyiqalisa nje angikaze. Ikuphi efanele ngikwenze? Angikaze ngikwenze lutho. Angikaze ngikwenze lutho namanje ngisasho yonke umuntu ebuke ukuthi angikwenzanga lutho. Yini pho kuwe mangabe ngifika kuwena lento? Ingoba ikhekhe limnandi. Fanele hayibo Nkosi yami. Fanele kuphindele esikoleni wena. Ngiyasho nje ukuthi ikhekhe lami limnandi. Ingakho uma ufika kumina livuke kwabanye lingavuki. Yezwa yini? Ulokhwe yikhukhu yami. Cha, finish and clear. Angisazi ukuthi ifanele ngithini. Ngimoshele nje isikhathi Ngoba sami. ngiyamcela Yabo ukuthi nje akangenzele namhlanje lento, ngimoshele akafuni isikhathi ukungenzela. show ngangeke. Noma kufanele ngenze into engizoyisola ngayo kuyena. Angingaze kufike lapho baba. Uma ukuthi angikhululeki mina kufanele naye kube nendlela ekwenzeka ngayo kuyena. Dadewethu. Hayibo. Ngomoya nje uphasi sikhuluma nawe ngempela ubakho lento akhuluma ngayo awuyazi. Angiyazi. Awuyazi. Angiyazi. Uyakusukela. Uyangisukela nje. Pho manje Qiniso limsulwa nje Pho manje uyangisukela. kwenziwa yini ukuthi mengabe nabanye abantu lingavuki kodwa kuwena lifike lidlule? Ngoba ngimnandi bhuti wami. It's not my fault ukuthi abanye ogeli mhlambe la ngaphandle abawanakile amakhukhu abo Nkosi yami. Mina elami ngiyalinakekela. Bengathi lisebenza nje phambili. Hayibo. Senginele ngahlangana nawe. Khuzani waqala leli izinto phara. ayisavumi manje. Khuzani leli phara. Wena uzophindela kube yiphara wena ngikutshela. Uzophindela phansi kwebridge wena. Ngoba ungasafuni mina ye baba. Ungafuni ngenze into Ungasafuni mina. Ungafuni ngenze into engizoyisola. Ungasafuni mina. Ungafuni ngenze Phela into ufuna ukuthi engizoyisola. akasangifuni. Ufunelani ukuyofeba ngaphandle? Hayi, Shuthi hayi, akasangifuni. akakufuni. Hayi akangifuni. Ufuna ukuba nomuntu Ah, manje. muphi umuntu? Yimi lo muntu, one and only. Yimi lo muntu. Akekho omunye Uzoba khona mawukuthi ufuna ukuba khona. Never. Kodwa ngiyamdinga omunye umuntu wami oqondene nami eceleni. Yimi loyo. Engiyiqalele mina. Yimi loyo. Leyo ndlela yavula ubafo manje nami ngiyidinga indlela yami eceleni. Wazi ngani? Ngiyazi ukuthi yavula ubafo. Mina ngangiyitshitshi uba ubhuti wakhe azange ngenze lutho. Awangcolanga njalo. ngamashiti phoma ngabe sifika sikala mina nawe. Angizwanga? Awangcolanga ngana mashiti ngesikhathi sikala mina nawe. Hayibo, wena wabonile ukuthi awangcolile. Imi ngabona kahle. Yimi ngangiwawasha. Ubani wayiphezulu kwakho? Uba wephezu. Ubani wayiphezulu Uwe kwakho? vele phela wena wophezu. Manje yimi ngabonanga ngcola mashiti. Uzobona kanjani? Angithi wawudakwe ilona leli khekhe limnandi. Wawuzobona kanjani? Waphela wawudakiwe wena udakwe yikhekhe. Hawu, lo muntu lo ngiyamzama imnezi ikhekhe limnandi namhlanje uzongiletha ko TV. Ngiyalini. Hawu uyangibhedela wena. Yabona into engizoyenza njengamanje. Yabo manje. Ngizoswele ngihamba bese ngilungisela ngendlela yami lento le. Ulungise ini? Ngizoyilungisela ngendlela yami. Angeke lize livuwele lo pipi. Kuyoze kubuye uJesu, luyoze liwe. Kubuye uJesu alisoze lama. Ngeke liphinde lima. Why are you so sure ukuthi ngeke? Ngeke lime. Why are you so sure? Hayi lo muntu ukuthi uzokhuluma iqiniso. Yeyi wena, animnyeke ngani lo? Animnyeke ngani? Bafo. Siyafika endlini. Uzolikhuluma Siyafika endlini. Yazi siyafika endlini. Lungile ngoba uyasho ukuthi siyafika endlini. Siyafika endlini. Uzolikhuluma iqiniso. Siyafika endlini. Awukakhuluma nisazokhuluma. Sizofika endlini kodwa. Yabo lo muntu izoba ingozi kuwena dadewethu. Ingozi kuba. Sazokhuluma wena. Ingozi kuba. Ngaba nginabo nama ubhuti ngabe ngavele ngaqhuma kini nje. Oh ingoba uthembela Ngabe ngaqhuma kini. Ingoba uthemba ubhuti bakho. Lungile. Ngabe ngaqhuma kubo lo. Okay, asikhulume soba-2 sikhohle indaba yakhe mina nawe. Akezwa vele manje u-business scorer lapha. Uyanginyanyisa lo. Hey uyangijwayela wangempela. Yini wakufebela mhlawumbe njengoba wathi wamloka. Angikaze ngiyenze leyo nto lo. Akezwa manje sikhuluma soba-2. Angithi mina nawe manje sikhuluma. Yena yabo umtho uyamdedisa lapha. Manje sekumele ngivume izinto-ke manje phambi kwabantu. Phela nami inkosi yami ngingayivala nemike yabo wathi ngiyivala ngivale neyakho
Livaliwe. Okay. So uvele ngaya kubaba Njomani yabo. Kukhona ubaba Njomani nami ngiyintombazanyana uyacabanga ukushonelwa umnyengo mase kuzothiwa wena kumele ungene nobhuti wakhe. Ubhuti wakhe wakhona nakhona usikhothinyanyana nje ongazi uyayibona yonke leyo nto engabona ukuthi okay kunokuthi ngihlaze umndeni wami ngempela ngoba usiko lala khaya kaShangasi ukuthi umuntu umeshonile ngoba inkomo ngeke sabuyele emuva phela kufanele simthathe ngingene nobhuti wakhe uyayizwa into kanjalo nami ngavuma ke nango ke lo sikhotheni ke esekuthiwa ngimngene ngiyayibona nje phela mina ngithi ngiyayazi indoda uyayibona yonke lento so kunama pattern owabonayo ukuthi la akusahambi kahle emva kwalokho ke ngabona ukuthi ukuze ke ngakho umuzi wami nami ngiwuprotect siqhubeke phela siyandisa oshuku angivele ngimlokhe so manje mengabe umlokha wamlokha ngalendlela ukuthi mela ngivuka nawe kuphela yebo mina nomunye umuntu akwenzeki lutho and ubaba Njomani shem ngiyagaranta ngaye lo baba ngoba sengizwa ngaye phela lo ukuthi kanti shuthi kuyasebenzeka ngempela kodwa into eqaqekayo le noma lifetime hey asazi sobuza kuyena uNjomani ukuthi i-contract noma into epermanent asazi ukuthi kuzowenzakalani asazi kodwa hayibo uyayibona yonke lento le ukuthi manje mina engathi sengumuntu omubi kanti mina ngangilungisa into yami engiphiwe na khona umndeni wakhona ngithi kwathiwa angingene umfowabo nami phela kumele ngakhe ngeke ngikwazi ukuthi ngizofebela umuntu ongazange azangishela uthini baba ake sithi ke ngiyaza kuwena baba ngisazovala imic yakho ake sithi mhlawumbe akafone ukuphepha usefuna nje ukuyiqalela unkosikazi wakhe wesibili njengoba nawo usithathe isimo mhlawumbe kube wena umamkhulu mase kubile omama ke wesibili ungayivuma into kanjani manje ngoba sekunje ngoba sekunjena ayikho phela into esazophinde iyenzeke ngaphandle ukuthi phela ngivume nami yabo naye mewukuthini nje into engizoyifuna kuyena ukuthi ke aqhubekeka angashintshi indlela ayenza ngayo uyayibo and futhi ke ukuthi nje kuzoba nzima ngeke kuzoba nzima kodwa phela ngiyabona ukuthi ekugcineni shuthi angina choice kahle kahle futhi uyayibo yonke leyo nto hayi khona kuzoba nzima shem ngoba phela shuthi u-automatic teller machine wami umshini oyishintshayo uyabo lento eyizwayo seyizoziwa nawe uyayibo yonke leyo nto sekuzomela kube nezinsuku manje ukuthi ngala ula uyayibona nje yonke leyo nto ngiyakuthola hayi no lungile bafu ngikuwena manje mntaka baba yini wena kade uyidinga kahle kahle kade ufuna ukuyitshela uThenjiwe because awusizwanga vela ngani yini kade ufuna ukuyisho kuyena ebengifuna ukusho mina kukodwa ukuthi ngiyasicelela ngomoya omuhle yabo hayi ngembi ngoba sengiyabona ukuthi lento isingidle kakhulu nami ngomuntu wesilisa ngindoda ngiyafuna ukwenza lento engiyenza kuyena ngivusa umuzi wami lo ngivusayo kamfowethu indlu kamfowethu lengikhulisayo ngifuna nami ukwakha indlu yami yabo ngingaphenduki kusasa ngibe yenye into ezovukela ezingane ukuthi yenze lento angiyenzi phele namhlanje sengikwenzile kamfowethu nami ngifuna ukwenza kwami angizukumlahla ngizoqhubeka naye kodwa ngindomuntu wami yabo ngicela ukuthi nje angiqaqe kulona oxhaka ngifake kuwo kuyobe sekuphelile dadewethu iloko nje kuphela and mina nawe sikhulumile akazwanga ubaba hayi ngiyezwa kuyazwakala ngikuzwakala kahle owakekho uNjomani uNjomani ubaba wasendaweni hlala kaMasha baba kodwa phela siqhamuka le Mnambithi uyamazi uNjomani uNjomani ngisho ngibuka kanje uyamazi yini baba ngisakubuza lokho kuphela ungihambela uNjomani ungihambela manje uma selapha uNjomani manje ngibuza ukuthi uyamazi bafu mina ngizama ukusiza wena lana washo umfowethu bafu mina ngizama ukusiza wena washo umfowethu uyamazi imali yami yonke le ngiyikhiphayo uyinikeza leli yaqheleni ngibuza ukuthi uyinikeza leli yaqheleni bafu lungile yazi mina bafo before ngivale le episode into engizokutshela yona yini ungilalele mfowethu ungilalelisise
ingoba uthemba igora zakho. Bafo, ngicela ungilalele sisi. Ngiyakuzwa mfethu. Angithi wena ufuna ukukhuluma nawe njengendoda. Angithi wena usafuna ukuba ipilisa mfethu baqede ngetotolozi. Yeah. Hambe emjomani mfethu, mofika kunjomani uyena uzokuqaqa. Ungasho utshelwe yimina. Umjomani ozokuqaqalela mfethu. Ngizwa kahle. Manje ngenze njani ngalo muntu ngoba phela mina sengihlale kanje kabuhlungu and njengamanje ubudlelwane bethu abusekho right nalo muntu engimfunayo ukuthi azovusa umuzi kababa. Akanankinga ngiyikhulumile leyo nto naye akanankinga mfethu ukuthi kungene omunye umuntu esilongeze kuzoba umuntu oyedwa. Uzongcengela lo waya ukuthi manje abuye ngoba manje akasangithembi. Usengibuka nje njengomfanyana nje njengento engenamizwa. Sothola omunye. Kushuthi ngizothola omunye. Ngifuna lo wami. Sizomncenga. Inhliziyo yami la. Sizomncenga. Sothola omunye. Sizomncenga. Lungile. Sizomncenga bafo umuntu wakho la. Sothola omunye. Ngiyacabanga mama ukuthi nizokhuluma ke ekhaya nanokuthi mhlambe nimqaqa kanjani. Baba. Hayi asazi. Mfethu. Wakwethu wena. Wakwethu. Dadewethu. Yebo. Uyeke lento yakho kuvala amadoda. Awungeke phela. Fanele uprotect into yakho. Amantombazane la ngaphandle. Angithiyeza. Hayibo. Kodwa baby uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Lento fanele ngabe yakuprovela ukuthi ngikuthanda kangakanani. Njomani sibongo baba. Ubamba kanjalo. Yani, sibonge nakuwena mbukeli ukuthi ubukele episode yethu osukwini namhlanje. Noma ngicishe ngawa nje cabanga uNkulunkulu ewa. Oh, lekha siqala ngomthandazo ke bafethu. Niready ukukhuleka. Yebo. Umthandazo nje ka 2 seconds mfowethu. Cela sigobisene amakhanda phansi mase sisho lo mkhuleko sonke kanye kanye. uNkulunkulu kaMatifana ngihawukele. Ningabe nenze njalo abantu abami. uNkulunkulu usengenele enhlizweni zenu imjolweni yohamba kahle okulokhile uyoqaqeka. Umnandi uyoqhubeka bemnandi kakhulu. Mase kuthi lo ongalasti alast empedeni. Ngoba ngempela thina silwa nehappiness, silwa nenjabulo, silwa nokuthi noma yini efikayo lekhaya ifike ihambe ilungile. Sihlangane ku-episode elandelayo. Ungakhohlwa igama lami nginguDlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare i-channel yethu. Show siyabonga kakhulu.